Okay, uGayi athi ngihambe nge-bathroom, ngivulela amanzi, ngimbiza ubhuti akhumule, singene e-bathroom. Athi inkonzo vele nje yaqala e-bathroom, yayophelela ekamareni, kodwa yaqala e-bathroom. Hhayi, ngithi lapha e-bathroom siyageza, siyagezisana vele, kuba busy, kuba busy, niyazi vele ke nani. Okay, nasiphuma vele e-bathroom, singene ekamareni, inkonzo sele iqhubeke njalo, umfundisi usayifakile inkonzo, kube mnandi. Athi kuze kushaya bo-1 solo sihleli, athi nakathi 1, athi ayi endoda, kusebusuku-ke manje, manje kusebusuku shem, asilale, mina kusasa ngizoya emsebenzini. UGayi athi okay, akunankinga, singalala. Balale yo, nabalala. Okay, usisavuka ekuseni, bekathi uyolungisela ukuya emsebenzini, ufuna ukodrobha uGayi masinyane bese uya emsebenzini. Akukho ekudeni vele, athi akukho ekudeni la ngisebenza khona, but vele ngisebenzisa imoto, akukho ekudeni. Athi ngivuke masinyana, ngithi ngiyomnyakazisa ubhuti ukuthi akaqala ageze oil, mina ngisayoprepare ikhaftini zami, ukudla kwasemsebenzini, nani nani. Athi ngiyambiza, "Ebhuti, vuka phela, sithandwa, vuka, emanzi ebathroom, uyogeza masinyana, ngizoba late." Ubhuti akasabeli. Ebhuti vuka. Athi okay, ngimtshela ukuthi ngitshe ukuthi ayukhathele, silele ebusuku, asengiqale ngigeze mina. Athi usesi okay, ngingena ebhavini, ngigeza, ngigeza, ngigeze, ngiyilungise. Nangiqeda ugeza-ke, ngiphuthume ekhishini, ngilungise ikhaftini, ngibeke lapha, ngibuye ngimvuse. Nekusokuvuka uGayi, athi ngithe ngathi nangilapha elo kanjena ekamareni, kuneyibuko-ke, mina indlu yami igcwele iyibuko right round. Nangithi ngiyabuka esibukweni, ngiyayibuka, ngibona iNdiya. Ayibo musa, iNdiya leli. Uthi kube nzima lokuthi ngiguquke ngibheke emumva. Athi ngivele ngithi selifunani. Athi ngithi nangithi ngiguquka kancane, ngiyambuka, angimboni. Ngiguquke ngibuka esibukweni, nangibuka esibukweni ngiyambuka, ngiyambona, I mean, kodwa nangiguquka ngibuka straight, angimbuke. Athi nangiphinde ngibuke, ngime-ke, ngikhulume-ke mase ngiyaphimisela, ngithi ufunani. Athi ngive ilizwi liyakhuluma lithi loya mhlatshelwa loya lo lapha embhedeni, uze nje uhambise. Once wawuhambisa, umqebo wagogo wakho uyobe sewuphelile, umqebo wakini uyobe sewuphelile, bonke basakini bayohlupheka. Khumbula ukuthi ekhaya kini right nonke ne, and le nto seyiphethwe nguwe esandleni sakho, ugogo uyishiye nawe. Once wahambisa lo mhlatshelwa, wena umqebo vele sewuphelile, sekuphelile even kwanawe kwangawe.